Into ezokwenzeka beyond 2019 yiyo into that is interesting. Siphila esikhathini impela esihluke ngendlela eyisimanga namanje nje sisezindlini akekho umuntu ohamba hambayo. Kusho ukuthi khona nje isigameko esizayo ekukwateni kwezimo zezithunywa mhlawumbe ezezwe. Each and every nation inomprofeti waso, ine spiritual guide yaso. So babukeli uhleli lapha endlini awuzicabangele nawe ukuthi usonta kuphi, asiyeke indaba zamasonto. Siyanibingelela babukeli be-TV, siyathokoza ukuhlanganyela nani namhlanje. Namhlanje ke kuhlelo lwethu siniphathele iziprofeto zakababa umprofeti uZwilezwe kanye naye ubaba uCredo uvusa Mazulu. Ngizocela ke manje singene kwisiprofeto sokuqala. Nizobona ke lapho ubaba eprofeta khona ukuthi sizawuqala from unyaka ondlulu 2019 kuzawuqala lento ekuthiwa i-major shift. Ngicela ke nisibukele lesi siprofeto. I-Africa itself isas-despiser, iyalwa, iyaxabana, ine-bad leaders. Africa will never be restored. I-Africa ingakabuyi khohlwa umhlaba. We are heading for disaster. Usezoba nempi. Nithatha note ngalento engizotshela 2019. U2019 ngikhulume nge-shift before. Le shift nayibona yenzeka. Correct? Politically. Nayibona yenzeka. Now 2019 will be the start of a major shift. Now South Africa 2019 akuzovele 2019 shintshe yonke into, no. 2019 izaba yi-beginning of a major shift. Into ezokwenzeka beyond 2019 yiyo into that is interesting. So 2019 uzawumarka an era of a major shift, but a major shift ayizokwenzeka exactly ngo-2019. Izakwenzeka beyond 2019 but izawuqala 2019. Njengoba ke nisibonele babukeli, ubaba umprofeti negama liyazichaza ngubaba uZwilezwe. Ngesinye isikhathi ubonisa izinto ngebandla ngabantu abaza kuye, ngesinye isikhathi ubonisa izinto ngezwe ezweni lase-Afrika. Siyamzwa lapho ubaba ethi u2019 uyoba kuqala izawuba i-mark of a major shift, but that major shift izawubonakala kakhulu ngo-2020. Uma ke sibheka yini le major shift ubaba bekhuluma ngayo, masibheka namhlanje igama lale disease eshaye izwe lonke ibizwa i-COVID-19 coronavirus, which yaqala ngo-2019 exactly. Isiprofeto sikababa masithi izawuqala but izawubonakala ngo-2020. Siyabona ke babukeli ukuthi siphila esikhathini impela esihluke ngendlela eyisimanga, namanje nje sisezindlini akekho umuntu ohamba hambayo, kusebenza nje abantu ekumele basebenze. Siyabona nje ukuthi kunzima ezweni, ngisho nesimo somnotho, inkampani amabhizinisi avaliwe, abantu kunzima nokuthi badla abanye abasebenzi. So siyabona ukuthi ngempela this major shift ayishayanga endaweni ethile eSouth Africa, ishaye izwe lonke. Sizawungena ke isiprofeto sakababa ubaba uZwilezwe lapho eprofeta khona ukuthi kunento ayiboniswayo olwandle. Mind you lo nyaka was 2019 ngoFebruary. Cela ke nisibukele isiprofeto. Boniswa la kule direction le. North ngesintu yini konje? North ngesintu. Mpuma nje.
North obaba Mhlantshona North bathi North le Mhlantshona le ngibona kumigama elikhulu lapho uSA uS omkhulu noA omkhulu ume phezulu kwamanzi lapho le ngibona uSA eme phezulu kwamanzi amalethe uSA ame phezulu kwamanzi kuthiwa ngibuke le kuthiwa le direction kukhona ekumele nalo SA kukhona okumele uyogcwalisela kumbono indlela aboniswa ngayo Zulu njoba ke nibonile ubaba lapho ekhomba khona okokuqala ukuphi ubaba ngeso sikhathi usolwandle useThekwini eSiphingo Beach make khomba ubaba nalaba hamba nabo bayasho ukhumbule ubaba ngumuntu womoya akadili nama direction akadili ne science akadili ne geography umuntu womoya so makethi kule direction ahamba nabo bathi ku north unhlampuma ngu-north so ubaba ke make buza ukuthi le direction yini kahle mase ibhekwa geographically ibhekwa nange-map ngalento ekuthiwa i-compass lento ekuthiwa i-compass inalento ekuthiwa ngama-cardinal points mawubheka from lapho ubaba ebeme khona ki-direction ebekhomba kuyo isipha u-northeast unhlampuma which is ngesintu Nhlampuma northeast lapho exactly lesi sigulo sigameko pandemic siqhamuka khona siqhamuka eChina iChina is northeast of South Africa manje ke babukeli sisaqhubeka kanjalo ngeziprofeto siyongena ke kwisiprofeto saka baba uvusa amazulu Credo Muthwa osanda ushiya njengoba kule viki elidlule kulamaviki andlula ubaba usenzele itribute yakhe lapho emhlonipha khona lapho echaza khona ukubaluleka kwakhe esizweni wayibalekile ephila usabalekile nobe ngasekho ngoba isiprofeto sakhe awasikhipha ngo2019 sizawuvezwa manje nisibukele ngithi mntana wethu lonyaka ozayo ubani igama lakhe 2020 ngikhumbula omunye unyaka lo nyaka lo sahlala phansi siguqile singasesikoleni kwaba unyaka wempi1946 yebo ikhona into yakhona bantwana bakwethu ngithi uNkulunkulu ngithi bantwana bakwethu ake simthandazele njengoba ke nizibonele babukeli ubaba Credo uchaze ngo2019 uthi ubuza ahamba nabo ukuthi unyaka ozayo ngunyaka ngomphi unyaka bathi ngu2020 uthi ngikhumbula ngonyaka bo1980 something insuku zakudala kula era yencindezelo uthi ukhumbula ngenkathi abantu bebevalelwe ezindlini abantwana bengayi esikolweni icacile ukuthi ubaba Credo ebeboniswa ilockdown ngoba manje currently mangaphazamanga sikiviki lesine le lockdown isando extendwa futhi naleyo lockdown leyo so eqinisweni isiprofeto sakhe engasekho emhlabeni nasi siyasibona sifezekile ubaba uZulezwe uprofetile futhi kuwo lo nyaka manje 2020 ngoJanuary nizayibona idate ngoba zonke iprofeto zikababa ziba nedate ziyarekhodwa for ubufakazi kungathwa kusasa uprofeti esekwenzekile nizawubona ke lapho ubaba eboniswa umbono wamalwandle elwa nisibukele nginombono olwandle ngesimo seudaba lezomoya ulwandle ke liyakhuluma kusho ukuthi ulwandle malinamaza phezulu ngesisikhathi likhombisa ukwata ulwandle maluthule yikho lokho ngesisikhathi abantu uphupha uthonge
ulwandle oluthule uphuphe uthonga umfula othule usymbolize something ukuthula mawuzophupha ulwandle olwayo ngesikhathi uphuphe umfula olwayo ngesikhathi uphupha amanzi angcolile nalokho kutshenga okunye into azihambi kahle. So we interpret dreams by nature ngoba in nature ihambisana nomdali ihambisana nezithunywa ihambisana nemvelo. So ngiboniswa lana embonini wami ulwandle lo lwandle indlela engilibona ngayo amaza aphezulu angabani angizwa kahle kusho ukuthi manje ke lo lwandle alithulanga liyalwa lo lwandle lolu malulwa kulwandle kutshengisa ulaka kutshengisa ulaka kusho ukuthi kunolaka lo olthize mhlambe lezithunywa ngilibona manje ngibheke nje manje ngibona ke manje lo lwandle amaza akhona nje aphezulu angaka likwatile lo lwandle lolu angazi ukuthi simo sani mhlawumbe ikhona into ezayo sikhona isigameko esizayo noma kunesimo esizayo ngoba kusho ukuthi kunethunywa nje ezingajabulile impela liphakeme lo lwandle amaza ayalwa kuthiwa ngudlulise lo mbono lo asiubambe siyobuye sizwe kusho ukuthi khona nje isigameko esizayo ekukwateni kwezimo zezithunywa mhlawumbe ezezwe ngoba ngesisikhathi mangiboniswa into la ngiboniswa eyomuntu ngibonisa into mhlawumbe yezwe mhlawumbe kunesigameko esiyovuka sizwe kuthiwa nasi isigameko esinzima siye sabakhona siyobuye ke sazi ukuthi ke uzwilezwe indaba ivelile la namhlanje. Njengoba ke nibonile isiprofeto sikaBaba echaza kabanzi ukuthi ulwandle lukwatile liyalwa masi bekisisa isiprofeto sikaBaba uZwilezwe ngenkathi besikhipha bekuJanuary idate nibonile and isigulo lesi besingaka banjwa la eSouth Africa. No one had tested positive of this disease ezweni la eSouth Africa. So uprofete phamba kuvele ke manje ukuthi leso sigulo sizawuphakama kuvele futhi nabantu abazoshiya sikhuluma manje sihleli ngaphezulu nje kwabantu abawu25 abasebeshile emhlabeni. Nikhumbule usuku nosuku inani liyakhuphuka. Ngizocela ke manje nibukele lesi sigulo ngendlela esiqale noma isimo esiqale kuso nokukhuphuka kwaso ibuild up ukuthi manje sikuphi kodwa ngenkathi siqala besikuphi. The first case of coronavirus in South Africa has been confirmed. On March 5th, Health Minister Zweli Mkhize confirmed that the man was indeed the first person in South Africa confirmed to have the coronavirus. Njoba nizibonele babukeli iziprofeto zonke ziyasibonisa ukuthi le current situation esikuyona ngempela isibuyisela kamazwi ubaba uZwilezwe wawakhipha ethi isizwe nesizwe each and every nation inomprofeti waso ine spiritual guide yaso. Ngicela ke manje babukeli singene ke manje kwesokugcina isiprofeto lapho ubaba uZwilezwe esikhiphe ngisho kinyanga kaMarch kiviki lokuqala nisibukele. Kunento izithunywa zami nje singihlebela yona kodwa ngiyizwa kahle kodwa nje into bathi kimi kuleli viki leli kuthiwa kuleli viki kodwa ngitshela ukuthi yini kodwa kuthiwa nje kunendaba kuleli viki leli lisho njalo lizwe ngicela livula amehlo
uvule neindlebe. Njengoba ke nizibonele lesi siprofetho sika baba siyasichazela ukuthi njengoba idate yasikhiphe ngaso sithi 8 zika March insuku nje ezilandelayo nje ezisithupha 6 days after sibona lapho ezindabeni umongameli wezwe eannouncer ukuthi kuzawubanwa manje imass gatherings kusho ukuthi manje asakwazi ukuhlangana undlula inani abasiphe lona which was 100 into esingayijwayelanga kakhulukazi inkonzo ezifana nebandla lesambulo ezijwayela ukuhlangana ngoba ibandla lethu likhulu kakhulu iaffecte wonke umuntu iaffecte ngisho nebusiness iaffecte all sectors because nikhumbule njengoba inga-affectanga inkonzo kuphela nenkampani kunenkampani ezidlula lelo nani so iba affectile nabo ngoba mele baze ne strict measures but thina siyinkolo ishaye kakhulu siyinkonzo ngoba sijwayelanga ukukhonza ngalelo nani futhi masibona kamaviki noma kinsuku ezilandelayo phinde futhi umongameli wa-announcer ukuthi kuzoba nemanje national lockdown lapho ke manje akusana muntu ophumayo ngaphandle kwesizathu esibalekile abasiphe sona uhulumende lapho esibona khona ukuthi impela abantu abangawulaleli lo mthetho bangafacea bangabhekana ngisho nesijeziso sokuboshwa so siyabona ukuthi ngempela lento baba ayishilo ukuthi kunezinto ezizayo akathanga kunento ezayo kunezinto ezizayo kulama viki siwabonile impela nazi izinto zivelile ezimangaza izwe lonke lase-Afrika. Therefore, to encourage social distancing, Cabinet has decided on these additional measures. Gatherings of more than 100 people will be prohibited. Mass celebrations of upcoming national days, such as Human Rights Day and other large government events, will be cancelled. As a consequence, the National Coronavirus Command Council has decided to enforce a nationwide lockdown for 21 days with effect from midnight on Thursday, the 26th of March. Siyathemba babukeli nizithokozele futhi nazizwisisa iziprofetho zikababa uZwelezwe umkhuluma amaqiniso. Each and every nation inomprofeti waso, ine spiritual guide yaso. So babukeli uhleli lapha endlini awuzicabangele nawe ukuthi usonta kuphi asiyeke indaba zamasonto kodwa awucabange nje uma impela bebelalelwa laba baboniswa izinto ngezwe bebelalelwa laba baphethe guidance yomoya besebenzisana futhi abomthetho bebavuma bebahlonipha becela ngisho iguidance yabo bengekhe na sikwazi mhlawumbe ukugwema lezi zimo noma ukulungiselela kangcono lezi zimo nalezi zigameko esibhekene nazo uwo umbuzo engicela ukuvala ngawo ngicela ke futhi babukeli ningavumeli lesi sigameko silimaze umqondo kanye nokholo ngoba lezi zinto ezu2 ezona zinto engamelanga zithinteke kuso lesi sikhathi ungashayeka izinto eziningi kodwa mawusasenalo ukholo nawe uzawunqoba uzakwazi ukubhekana nobomi amazwi ogcina ke esinifisela kona ukuthi nivikeleke niphephe kodwa ningakhohlwa nihlale ezindlini stay home and stay safe izulu linibusise.